wena awukwazi ukuphila kule dimension le esiphila kuyo le yalomhlaba. That's why usathane ephila ngathi, that's why amadimoni epossess abantu, because kule dimension yomhlaba kudingeka lo mzimba. Kwanathi asikwazi ukuphila kulo mhlaba. Uze siphila kulo mhlaba sinikezwe ukuthi sihlale kulo mzimba. Sivalelwe asiboni lutho, asiboni, sizwa sile. Sasizwa yiwo kaMadleba alalela isignal. Ngoba there's a difference between lo mzimba nathi. The day to lo mzimba kuwile phansi ulele. Is the day noma ungawushaya kanjani uzoyithumela Nkosi yami isignal. Uyabona umzimba mawuthola isidumbu siwe phansi ufika ushaya ngesagela ekhanda. Isignal izoqhubeka ihambe enhlizweni mawuthi sisasebenza ke nako leyo signal. Mawuthi isignal isekhona izohamba enhlizweni uthi hey siyashaya. Izinhliziyo bethi kuyafana akasekho. So ithumela kubani lenhlungu. So kusho ukuthi there will be no reaction. Noma ngawukhahlela umzimba ufile there will be no reaction because noma isend signal akekho umnikazi wesignal. Kuyafana akasekho. Umzimba uyazi ukuthi awusekho. That's why mawukhahlela isidumbu noma ngasikhahlela several times uzosikhatha asizukukhala why awusekho wena uwokhalayo. Isidumbu vele kakade besingakhali. Kahle nje lana kudlalwa ngawe. Khaliswa wena ngoba kuyaziwa ukuthi hey you feel the pain. Umzimba uyifeel ipain. So mase sifile ke isidumbu lana ususikhahlela ke usikhahlela usinyathele nangemonto sizothula nje sikubuka ngoba sisabasende isignal inhliziyo lokho ishilta akasekho. Mhlawumbe na isimila isayi receive nesignal. Akusenzeki lutho no reaction no awusekho wena. Kahle inkinga ubani uyinkinga. Umuntu ozoyipain la uwe. You are the problem. You are the pain acceptor or whatever. But inhliziyo yakho ikhohlakele ngiyakutshela. Ikuthandisa uThami and uThami akanandaba nawe and uyambona ama action nanka ama signal nakho uyabona la ukuthi akanandaba nami uThami kodwa inhliziyo imthandile. Ngoba ikhohlakele. That's why kufanele sicule sometimes sithi uJesu ya mangalisa uJesu ya mangalisa uJesu ya mangalisa umangalisa yi inhliziyo ya wathathi inhliziyo ekhohlakele wafaki inhliziyo kamoya uJesu ya mangalisa umangalisa yi umangalisa inhliziyo yakho. Before ungathi umangalisa mina uqala ngokumangalisa inhliziyo yakho le khohlakeleyo ayikhiphe afake kamoya ngoba indaba inenhliziyo yakho. That's why uphinda isono ngenxa yenhliziyo yakho. Engabatshela namhlanje abazalwane uphinda isono ngenxa yenhliziyo yakho noma usukholiwe ke manje sekhulumile ubrother eningi bathi hey inhliziyo ishilo uthi hayi man kancinci nje kayi1. Haleluya. Okugqibela man inhliziyo ikhohlakele kabi. Okugqibela man nawuvuma ukuthi okay okugcina namhlanje niyavumelana. Awuboni ngathi nihlukene nize nivumelane ngokuthi nihlukene inhliziyo okunye wena vumelana okay. Sathane akayi kuwe uyazi ukuthi usile wena uye enhlizweni yakho uyazi ukuthi uyayilalela ikudukisa inhliziyo itshela inhliziyo ukuthi uyambona uPastor Truth uthenga imoto. Uyambona uPastor Truth uthenga imoto. Uzenza ngcono. Unawulaleleke uvumeke yebo hayi uzenza ngcono. Inhliziyo yakho ikhohlakele kabi. Itshela izinto uthi hey uyambona makhelwane wakho uyakha kodwa since akha uyazitshela nawe uvumeke ngoba phela kwanawe ukhohlakele ngale kokukhohlakala kwenhliziyo yakho kwanawe ukhohlakele nawe usuyavuma yebo hey impela umakhelwane umuthenga imoto bese inhliziyo yakho manje why ungavela uye kubabudlamini udlamini uzokunika umuthi umvale man ngeke phela sibuso yilona ingane yakhe
ingakho lapha eMpumalanga batshontsha udokotela owayebuye eCuba ngoba babazi ukuthi uzoguqula ikubo, bamtshontsha bamuse ehlathini bafe bambulala. They knew ukuthi mabelo bemloya kothatha isikhathi ngcono bevebe bembulala. Inhliziyo eyabatshela yabakhohlisa, inhliziyo yabatshela. USathane bebengeke akhulume nawe. Uyakwazi ukuthi uSathane wena uyasaba, wena unovalo, wena wadalela ukumsaba uNkulunkulu, uyamsaba uNkulunkulu, wena uyamhlonipha uNkulunkulu. U-Adam wayemazi uNkulunkulu, wayemsaba. Inhliziyo yakhe eyakhohlakala yavuma yadla. Makuthiwa asitye yatya inhliziyo. So masinganqoba inhliziyo bazalwane, ngoba inhliziyo nokuthi baze basho abanye masifunda kuFacebook kunento ekuthiwa i-masturbation bazalwane. Bathi uma benza i-masturbation bathi bayayisola uma sebeqedile. Ubani oyisolayo? Uye uyayisola, inhliziyo simlahlekisile. Bathi ngeke ngiphinde. Masikababuza igenge entsha le enza ama-masturbation ukuthi awuyisoli, bathi bayayisola. Why? Bayisoliswa, uyayisola ngoba uhlukene yena nenhliziyo yakhe. Mayise isibuya ingqondo bese yisola ukuthi why ngenza i-masturbation. Intombazane mayisibuya ekuseni kwamfana, isibuya kwamfana isiyayisola, iyezwa ngapha ifuna ukuphalaza, iyayisola. Uyisolelani ngoba phela wokwenzile? Cha, wena owenzile, inhliziyo ekukhohlesile. So uyabona monganqoba inhliziyo, you will stop masturbation. Monganqoba inhliziyo, you will stop sinning. Uzoyeka ukuya kamfana usindisiwe, uzothandazela umshado. Uzothandazela umshado. So inyama le okuyo i-enemy yakho, ngobani? uSathane ubamba yona. AndingoThixo, angiyona ingelosi phela mina, ndingumuntu, ndiyashiselwa, kuyabanda nokubanda, iwinter, ndidinga isidudla. Ucabanga wena ukukhulumayo, kanti akukhuluma wena, kukhuluma inhliziyo yakhe, iyakuhlebela, iyakufunza amazwi. uSathane uqala afunze inhliziyo yakho, athi wena inhliziyo yakhe khuluma, uthi isidudla, nawe uyasho na isidudla mafehlefehle. Isidudla mafehlefehle. Uma uqeda lapho usukenzile ke isidudla mafehlefehle, bese uNkulunkulu ekufulathela, mawuphaphama usuphaphama esihogweni, iphi inyama yakho isemgodini. And uzoyibamba kanjani ngoba isesiswini seyintuthwane. Nazi intuthwane noma ngayibulala bayisende ilokhunje, bayisithathe isidumbu bayosifaka